Umengameli uCyril Ramaphosa kusadingeka ukuthi aphendule ngezinto ezenzeka eNingizimu Afrika zobugebengu obukhulu obuhleliwe. Umengameli wathatha isinqumo sokufaka i-intelligence ngaphansi kwehhovisi likamongameli, okusho ukuthi wayefuna ukwazi yonke into eyenzeka ezweni. Ngale ndlela-ke, lokhu kusho ukuthi umengameli wazi yonke into eyenzeka ezweni. Umbuzo-ke uthi wayethuleni umengameli engasilungisi lesi simo kuze kukhulume uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngoJulayi? Okusho ukuthi umengameli ubeyazi lento kodwa wangayikhuluma, wangayibika nasemaphoyiseni ukuthi awa-investigate, ayisukumele njengomkhuzi wamaphoyisa, umkhuzi wamasosha omkhulu eNingizimu Afrika. Ngale ndlela umengameli unecala lokuthula nolwazi olunjulu lobugebengu lezinto ezenzeka eSouth Africa ezibugebengu obujulile. Umengameli kusafanele avulelwe icala ngokuthula nalolwazi olungaka. I-treason le, ngoba ngezinto esisizwe kwi-ad hoc committee nakwiMadlanga Commission zitshengisa ubugebengu obuseqopheleni eliphezulu, okusho ukuthi asiphephile njengezwe. Umengameli wathula nalolwazi olungaka, i-treason le.